Iqalile namhlanje njengoba sibikile ingqungquthela yokuqoka ubuholi kuzwelonke eqenjini elibusayo iANC eNasrec eGoli ukuthola kabanzi ke sixhumana nomhleli wezombusazwe la eSABC umzondile Mbeje Shandu siyakubingelela. Sibingelele nabalaleli. Igcina iqalile lengqungquthela nakuba kuke kwaba khona ukubambezeleka. Ingabe lokhu kubambezeleka kwayo kusho ukuthini? Nebala kuthathe isikhathi eside impela ukuthi ingqungquthela iqale, besilindele ukuthi iqale ngo9 ekseni namhlanje kodwa ke yagcina iqala ngo4. Umongameli nje sikhuluma nawe Calvin uqeda kuphothula umbiko wakhe wezepolitiki okuyiwona umbiko ngempela oshoyo ukuthi njengeqembu yini asebenzile kusuka eminyakeni emihlanu selokhu bakhethwa ngo2017. Kodwa ke enye into mhlambe ebeyimbangela yokuthi kube nehiqi ukuthi bekunomdontsiswane ezindaweni eziningi ngesikhathi kubhaliswa emkhakheni eminingi. Abanye bebekhala ngokuthi kunesystem entsha okuyiyona abayisebenzisayo iyahlupha ngoba manje mabesenzisa leyo system ibuye ife. Kanti kunabanye izithunywa futhi nazo obekuthiwa zibhalise ngokungekho emthethweni. Ngaleyo ndlela ke kuye kwadingeka ukuthi ke becophelele ukuthi umuntu ozoba la umuntu okufanele ebekhona. Sike sabona kuba nokuphazamiseka mzwandile kungena lo wayengumengameli weANC uJacob Zuma. Sicela usichazele ngalokho. Into eyenzekile nje obusushilo futhi njengoba ababukeli bebebona ukuthi phambi kokuthi lo mhlangano uqale bekuneqeqebana lezithunywa ebezihleli la obekuhleli khona izithunywa zase KZN ubunga thina besingaphakathi ubukwazi ukubabona ngendlela abebe ama-tag la aqokwayo akade begqoke wona bebelokhu becula ukuthi uZuma wenzeni ngesikhathi umongameli mayethu uyazama ukukhuluma bezame ukumphazamisa. Kutheke mangabe sekungena loyo owayengumongameli uJacob Zuma ongene Calvin njengesithunywa ukhumbule phela ukuthi ngenxa yesikhundla anaso ngokomthetho kufanele ngabe uhleli lapha phezulu namanye amalungu kumbe nabanye omongameli njengomongameli Mbeki ohleli phezulu. Kodwa ke yena uze kule nkomfa njengesithunywa sebranch lakhe enkandla. Ingakho ke engene wazohlala nabantu. Kodwa ngenxa yokuthi vele kunokushayisana nemimoya ephezulu abantu ke baye bahlokoma lelo qembu elihambisana naye kwaphazamisekayo. Kodwa ke emva kokuthi kungenelele abaholi bakhona eKZN nabaholi bakazwelonke lesi simo ke siye sagcina ke sibanjwa umongameli waqhubeka nokuthula inkulumo yakhe. Sibonge kakhulu Shandu, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Lo ke mbukeli bekumzwandile wakwambeje umhleli wezombusazwe la eSABC.